iDA isizwakalise ukungenami ngokuthi amaphoyisa abulala abantu eSouth Africa ithi kulonyaka sekufe about 107. Iqiniso ke nami ngeke ngakhuluma on lento yamaphoyisa nezigebengu, but bengingayishiso ukuthi ngizonda uGeneral ubaba uMkhwanazi noma ngizonda amaphoyisa. uMkhwanazi ubhuti wethu, amaphoyisa obhuti nosisi bethu. Bekushisa ukuthi ngiya understand khona isandla esidlalayo lento from behind yokuthi kubulawa abantu abamnyama egameni lokuthi bayizigebengu, angisho ukuthi abazona, yabo. Now into engikhathazayo ukuthi abelungu ekuyibona aba involved ekusakheleni lento yezigebengu noma yokuthi sibe izigebengu bangakaba involved directly because bayakwazi ukuzenza sakuthi abekho bekhona, kodwa siyazi ukuthi systematically banasi isandla esisenza ukuthi sibe nalezi zimo zobugebengu ezikhona ngezinto eziningi ke ezenziwa isystem econtrolwa yibona, yabo. Na umbuzo uthi kuona wonke amaphathi iDA ekuyiyona enabantu abanesandla ekusakheleni inkinga kanjani baqaleni ukukhulumela thina na ungangisho lento ke ngiyazi abanye beni bangithuka sakuthi ngithi ngikhulumela izigebengu, cha ngisho ukuthi okwethu kuzoyenziwa yithina. Ikona ngathi mhla uStenhazen noma uGogo Helen exabana noRamaphosa khona sazi ukuthi uRamaphosa yena osidalela inkinga eziningi, kodwa thina siyo defend uRamaphosa ngaleso sikhathi because principle number 1 ye-Pan Africanism it is prioritize lokho kwethu. Asifundeni ukuthi singakhulunyelwa abantu ezinkingeni zethu, kungabi futhi bona abafuna ukuza nezisombululo ezinkingeni zethu. Ezinkingeni zethu sokhishwa yithina, akekho omunye uyosikhipha. Asimusa ukulalela abantu abasidalela inkinga sakuthi bona bazoza nama solution ukuthi siphuma kanjani kulezo nkinga. So iDA ayihlukane namaphoyisa, ayihlukane nobaba uMkhwanazi. Uma kunenkinga ethinta thina abantu abamnyama, ngisho vele thina izigebengu namaphoyisa, ithina siyoyikhuluma siphinde futhi sibe nendlela eziyobe zakhiwa yithina zokuyilungisa. Phumani endabeni zabantu abamnyama ngoba nibona okunaloko inina enisakhela inkinga esinazo njengamanje. Peace.